Hallelujah. Matthew chapter 27. Matthew chapter 27 from verse 62. We are again in verse 66. Mike, let's go. Verse 62. Verse 63. Bathi Nkosi sikhumbule ukuthi lowo mkhohlisi esekhona wathi emva kwezinsuku ezintathu ngizakuvuka. Verse 64. Ngakho yana ukuba ilima ligcinwe kuze kube lusuku lwesithathu ukuba abafundi bakhe bangaze bafike bathi kubantu kuvukile kwabafileyo kuthi inkohliso yokugcina ibembi kuneyokuqala. uPilato wathi kubo, namba abalindi, hambani niligcine njengokubona kwenu. Verse 66. Base behamba baligcina ilima babeka uphawu etsheni bekanye nabalindi. La usemva kokuba uJesu efile wathathwa wafakwa ethuneni. Ngakusasa kuthiwa abaFarisi nabaPristi baya kuPilato bathi kuPilato, lo mkhohlisi ofile izolo sikhumbula ukuthi wathi ngosuku lwesithathu uzovuka. Manje sicela ukuthi ithuna lakhe ligadwe ukuze kungafiki abafundi bakhe bamele bese amanga okugcina abe makhulu adlule labe wakhulume saphila. Lithi iBhayibheli wayesethi uPilato, thathani abalindi. iKing James ithi take a guard. Leli gama elithi guard is a military term. Igama lasebusosheni lisho amasosha not less than 2,000, not more than 6,000. Babizwa ngokuthi yi-guard, abalindi. Uthi uPilato kulabaPristi, take a guard, kuyogadwa leli thuba. Ake sisebenziseke i-minimum ka-2,000 soldiers ngoba leli gama lisho amasosha angekho less than 2,000, not more than 6,000. ayengaba 3,000, 4,000, 5,000, 6,000, kodwa ayengeke abe less than 2,000. Ngezwa ayisehamba
asiqhubeke siye chapter 28 siqale verse 1. Kepha ekupheleni kwesabatha ngovivi lokuqala lweviki wafika uMaria Magdalena nomunye uMaria beza ukuyobona iliba. Bheka kwabakhona ukuzamazama komhlaba okukhulu ngokuba ingelosi yenkosi yehla ezulwini yeza yaginqa itshe yahlala phezu kwalo. Verse 3. Ukubonakala kwayo kwakunjengomnyazi nesembatho sayo sasimhlophe njengongqwaqwane. Kepha abaningi bathuthumela ngokuyesaba baba njengabafileyo, kodwa ingelosi yaphendula yathi, ake ngichaze lapha. Kuthiwa ke lisagadiwe ithuna ngosuku lwesithathu kwehla ingilosi yafike yaginqa itshe yahlala phezu kwayo. Lithi iBhayibheli kwaba ne-earthquake enkulu, kwehla ingilosi ishaya ngaphezu kwelanga yaginqa itshe yahlala phezu kwalo amasosha aseRoma ngoba training ungabaleki. Hallelujah. Asiqhubeke. Verse 5. Kodwa ingelosi yaphendula yathi kwabesifazane, ningesabi nina, ngokuba ngiyazi ukuthi nifuna uJesu obebethelwe esiphambanweni. Kakho lapha ngokuba uvukile njengokusho kwakhe. Zanini nibone indawo lapho ebelele khona. Hambani masinyane nitshele abafundi bakhe ukuthi uvukile kwabafileyo. Bhekani uyanandulela ukuya eGalile, niza kumbona khona. Bhekani nginitshelile. Verse 8. Base beshesha bamuka ethuneni benokwesaba nokuthokoza okukhulu, bagijima baya ukubikela abafundi bakhe. Bheka uJesu wabahlangabeza wathi, sanibonani. Besondela babamba izinyawo zakhe bakhuleka kuye. Khona uJesu wathi kubo, ningesabi, hambani nibikele abafowenu ukuba bahambe baye eGalile, baya kungibona khona. Kancane. Yonke le incident yenzeke emathuneni. Amasosha u-2000 are there. Number 1, lamasosha aqale abona uJesu ephuma ithuna livalile. Itshe lalingasuselwa ukuthi uJesu aphume, lalisuselwa ukuthi kubonakale ukuthi uphumile. Ngoba ingilosi ithi, zanini nibone labelele khona. Amasosha ayengadingi ukungena ayobona labelele khona ngoba ambonile kuwo. uJesu ngesikhathi ephuma ethuneni kwaba ne-earthquake enkulu. Amasosha
walamasosha 2000 wawusubuyela eJerusalem wafike watshela abapriest nabafarisi ukuthi uvukile into abayitheyela ukhuluma iqiniso bathi uvukile simbonile uphume itshe livalile thina besizomkhonza noma ngabe itshe aliginqwanga asimkhonziswa ukuginqwa kwethu simkhonziswa ukuthi uvukile noma ngabe namanje lisiphi besizomkhonza ngoba usinike ngolukholo lwakhe lokuqiniseka ngezinto ezingabona ama-social reporter athi uphumile uthe nje sanda kuphuma ngakapheli na-30 minutes kwehla ingilosi yafika ingilosi yaginqa intshe yahlala phezu kwakho kwase kungena omama babona ukuthi akekho baphuma bathe bephuma wayesefika futhi uJesu uphumile wagudla lo 2000 uyabuya futhi uJesu amaroma ahlezi amasosha abuka imizi ngoba kuthele noma kushekha umhlaba wabaleki ngoba atheliwe basebeyayake basho ukuthi uvukile angithi-ke manje sekufanele bamunywe amakhanda anti isibosho lesebe besigadile sesiphumile and kusho bona bathi uvukile uphumile manje sekufanele banqunywe amakhanda asifundele sibhekele sebebuthene namalunga benza icebo banika amabutho imali eningi verse 18 bathi shonini ukuthi abafundi bakhe beza ebusuku bameka silele lalelani kuthiwa abapristi basebekhanda icebo lokuthi abathi ebusuku kufika abafundi labafundi ababaleka nje sashaywa uJesu babaleka nje sashaywa bangena indlela uPetro wayibuyelele edobeni bangamtshontsha kanjani kumasosha 2000 behluleka ukumsindisa kumasosha embalwa kuthiwa wasekhanda icebo wathiwa abathi utshontshile asiqhubeke bathi shonini ukuthi abafundi bakhe beza ebusuku bameka silele uma kuzwakala lokho kumbusi siyakuncengana naye thina nina ningakhathazeki yes kuthiwa thalini abafundi bamelile thina sizokhuluma noPilato ninganqunywa amakhanda ngoba uPilato unekezwa ukuthi lesi sibosho benisigadile seqile sefuna bawunywa amakhanda bathi abapristi nina thalini webiwe thina sizohamba siyokhuluma noPilato ninganqunywa amakhanda qedela ayeseyithatha imali enza njengokufundiswa kwawo leli lizwi landa phakathi kwabaJuda kuze kube namuhla yes kuthiwa basebeyithatha imali udlule ivese ngehla kuthiwa basebebanika imali eningi angeke phela udizele amasosha awu-2000 ngemali engane ayingamabili amasosha ayigadile kuthiwa babanika imali eningi ukuthi abathi uJesu utshontshile kuthiwa namanje ngoba ngimile la manga asaphenda le kwa-Israyeli yalizwa lento sesigcine ngalusuku lithi namanje ngoba ngimile la kuthiwa la manga asaphenda le sephele 2000 years uJesu avuka kodwa kuthiwa la manga namanje asaphenda uyazi athendiswa yini kuthiwa anikelelwa ngemali enkulu la manga njengoba eno 2000 years
nomoya oyingcwele. Umsebenzi kamoya oyingcwele kwakukuvusa uJesu kwabafileyo. Umsebenzi wamasosha kwakukumbona evuka ngoba uNkulunkulu uyintanda kuwo. Mawufunda iOld Testament uthi ngizokwenza lokhu ukuze bazi. Ngizwe ngoba uNkulunkulu uyathanda nemuva bekhona ababukayo. Umoya oyingcwele yena wamvusa amasosha ambona. Umoya oyingcwele wamkhipha ethuleni amasosha ambona. Phakathi kwemeseji yamasosha nomsebenzi kamoya oyingcwele, finance of God. Finance of God. Now finance ukuthi akavukanga, keep your money. Now finance ukuthi uvukile, lethi imali enkulu. Now finance ukuthi akaphumanga ethuneni, keep your money. Now finance ukuthi uvukile, lethi imali enkulu. Nithi usomuntu ungalingena nayo kuma-supermarket elonkulu. Haleluya. So-ke ngibena lokho lapha ngizokukhethisa namhlanje. Financial uzokhetha namhlanje ukuthi ushada lobani, ubambe imeseji yamaRoma noma ubambe kamoya oyingcwele. Bese usupport okukodwa. Haleluya. Nalapha emuva uma urejista lapha usasupport yonke imali yakho enethenjini kaNkulunkulu isetshenziswa umoya oyingcwele ukumemezela ukuthi uJesu uvukile. Umoya oyingcwele usebenza ngathi umemezela ukuvuka kaJesu through us by your money. He uses us by your money ukumemezela ukuthi uJesu uvukile. Ivangeli ukuze ligcwale umhlaba lidinga abashumayeli nemali kuphela. Sikhona-ke siyamemezela, ukhona wena nemali. I-ingredient yokushumayela ivangeli iphelele ngoba silaphha. Bakhona abashumayeli la, ukhona wena nemali. Wena vele ngeke ushumayiswe kwethu. Kodwa wena unganikela uvule thina. Wena usindiselwe ukuthi ulethe imali yakho. Enkulu. Haleluya. So-ke ngizokhuleka phewa le mali yakho ukuthi njengoba lama ngisathenda lapha finance nawe ngale mali yakho kungena isibusiso kwifamily yakho esizohlala the next 2000 years uJesu mengaphambili. Kuthi usukade ohamba emhlabeni wayevukile, izizukulwane zakho ziphile kamnandi ngoba wena wafinance ivangeli. Akufuneki ingane zakho zithi ziyohlola kuthiwa konakala kuwe ziyoshaya ithuna lakho. Ithi inyanga njengoba kubheda nje konakala amagogweni. Haleluya. Ngizothandaza-ke asilethele le mali sirejiste nalapha. Lapho urejistele ukuthi uJesu uvukile. Hey bakithi. Awurejistele ukungena lapho usungaphakathi vele. Urejistele ukuthi uvukile. Ufakazele ukuthi uvukile. Yezwa. Awukubhala lana yini sibona barejistele ukuthi uvukile. Ufuna i-receipt yokuthi uvukile. Yezwa. Ngizothandaza isilapha ngaphambili lapha. Mhlawumbe imali lapha ema-supermarket shintshwana na imishini ngayithi ngeka losisi ikhaya. Ungithemba ngayo yonke inhliziyo yakho.
ukuthi uJesu uvukile. Nalapha kuma-registrations urejistele ukuthi uJesu uvukile. Haleluya. Ngizokhuleka ukuthi kungene i-lifetime blessing in your family. Iy'ngane zakho zey'ngane to 1,000 generation zi-enjoy isibusiso semali yakho elethe namhlanje. Ngicela uthathe enkulu. Ngicela uthathe enkulu. Haleluya. Bese uzalayo. Asela i-point. Kuna abantu baphethe amakhadi. I-point asithi. Sishiyelelo ikhadi ngokuphinde sithembekile. Sifuna konke sikhipha malini, sele malini. Nina manikhokha lapha ey'tolo kwa-Edgars utshelwa yibo ushintsho. La uyakwazi ukubeka u-100 ukuthi ucela u-50. Kodwa e-Edgars ngeke ukwenze lokho, utshelwa lo ntombazane ushintsho wakho u-5 cent. Awumphikisi ngiyabusisela. Nathi lasefuna uzwe ngathi ushintsho. Bawuphethe u-200 ukuthi ngicela u-100 ukuthi hayi bo ubani yini uthisha hhayi awukho ushintsho.